into eyenzakala ukuthi abanemicimbi eminingi ngalela langa. Mhla 21 nganginemicimbi ewu4, so kwaphoqa ukuthi lo mcimbi ngiqale because ngomhla 20 ngangazi I was like performing ejozini. Kwaphoqa ukuthi kuhlale khona ngilinde khona because kwakune-event yayikhona futhi ngomhla 21. Mhla 21 futhi ngangise kumkhaya lapha Big 5, which is the second like event. The third one was the Eshowe kwakunomcimbi owukhona kwakumele ngiyophefoma kuwo ngomhla ka-21, 21 until mhla ka-21 lo waseBergville. Ngangakkhona kukhava yona kwangistakisa because wasa ngise Greytown, like ngiphuma eCrosscorp ngise Greytown ngithi ngijahe eBergville. Kwashaya 5 ngabona sekuyasavele kwakufanele be-postpone, but same day because bekusekumhla ka-22 ngalelo langa ngabasendela imali eyingango-10,000 abebeyifakile for i-deposit yokuthi ngomhla 21 bayangifuna eshowini yabo. Ebese ngithi mina no mfethu, ngoba uyabona nawe ngiyakuphithizela. Ngangahleli mina ngikaze ngihlala uDisemba wonke, ima ngihlala manje ngoba sekuJanuwari emakhaya. Ngithi wendoda ngizobuye ngikubone, ngiyaphithizela, ngiyaspenda imali. Ukuspenda u-500 like for noma ukuspenda 1,000 kwi-trip or ey'ntweni ethile yinto enkulu kakhulu leyo uma ngabe uphila la eMzansi, yabo. Uma ngabe umuntu futhi olisebenzisayo ikhanda uyazi ukuthi nomndeni nabantu ophila nabo kufanele angisho ukuthi wonke umuntu angawucabangela umndeni wakhe, but ngikhulumela indaba yokuthi ngafika-ke eBergville ngomhla ka-28. Safika ngomhla ka-28 sesingazile kule event esasikaze sibizwe kuyo ngomhla ka-21. Ngangakwazi ukukhava lapho, but same day ngomhla ka-22 ngababuyisela imali engango-10,000 ngabasendela back 10,000 wabo. Ngase ngiyamtshela uKhiyosi umuntu engangixhumane naye ukuthi uNdlovu akaze okay, okuqala ufuna ukwazi ukuthi akaze ngixhumane noNdlovu mina, angimazi, I never met him like even ku-social media, even personal like angikaze ngihlangane naye. Lento ayikhuluma nje into akayikhuluma ngoba esela ku-social media. Lokhu akakwenzayo futhi uzokwenza kufike lapha akathanda khona, because njengamanje ukusuka manje ngeke ayikho imali engisazoyikhokha mina, ngoba nabe ngithi uzokhuluma kahle nami ethi ndoda sicela usibuyiseleke lo 2,000 osele ngakuwe, ngoba angikwazi like ukufika ngipromote umcimbi bengiqasha abahleli bomcimbi. Akusumhlelo omcimbi uNdlovu nje kimi, akusumhlelo omcimbi ngoba wathumela umuntu osebenza noTira no Slender no DJ uDJ bani le ntombazane yejinja, uDJ bani lezi ngane zaseThekwini. Weza kimi wathi ucela i-artist lomaskandi, ucela ukuthi kube yimina kulowo mcimbi wenu. Mangabe niveza amathikithi bawathenga abantu ngale ndlela yokuthi bawathengile abantu amathikithi, but mangabe engasafika emcimbini ngiyibuyisa imali engango 15,000 bese ngithi mina u5,000 lo sele vele ukuthi ade ngipromote umcimbi owevideo futhi le kade ngiyenza for umcimbi. Ngeke sabuya, yabo. Abantu bafikile, abantu bafika bazobuka umcimbi, even though mina ngingafikanga ngiyayibuyisa mina imali yenu. Yes, I don't mind to do that, but inkinga ile yokuthi why ningasafuni-ke mina-ke ngidle lokhu engikusebenzelile, ngoba abantu abafikanga nje, abayifikelanga abantu lapha. So ingakho bengithi mina hamani nenkantolo uma ngabe nifuna ungivulela icala, nenze ningcolisa igama lami ngendlela eningcolisa ngayo, but le nto ngeke izisebenze ekugcineni futhi izobulala nje nina nje. Hayi, sharp.